Nina bendlovena amandla siyanemukela kunazi indaba ze-1KZNTV nifundele uphila nokacebe khulu kwamzimba umntwana uyakhuleka. Nazo ke izona indaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Kuqhuqhuzelwa ezolimo kwelekaMthaniya. Uvelile Osolwa ngokubulala umfundi waseMangosuthu. Kanti kwethulelo zobuchwepheshe ezikoleni. Sanemukela kwiindaba zethu ze-1KZNTV. Ngqongqoshe uMnyango wezokubusa ngokubambisana neindaba zomdabu kwisifundazwe saKwaZulu-Natal Uzikalala ugqugquzele umphakathi ukuba usukuma uthatha amageje olima ukuze uzokwazi ukuxosha ikati eziko. Ukhuzona isho kanjena ngenkathi kwethulwa ngokusemthethweni esikhathi sokuqala ukulima eMtubatuba ngaphansi kwesifunda uMkhanyakude ngaphansi komkhankaso wohlelo kahulumeni lukaSukuma sakhe. Ungqongqoshe womnyango wokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kusifundazwe saKwaZulu-Natal Uzikalala unikele ngezinsiza kusebenza ezizolekelela abalimi basemkhanyakude njengoba ebehambele eMtubatuba namuhla. Uzikalala uthi umnotho wendle emnyama usemhlabathini ngakho uyakhuthaza ukuthi akuthathwe amageja kuyolinywa njengoba ihlobo lethwese. Silana namuhla ucela ukuthi njengesizwe sase-South Africa abantu bakwaZulu-Natal masazi ukuthi owethu umnotho usemhlabathini, owethu elethu igolide lisemhlabathini. Upenjane ephuma esiqiwini umhlobombani ubehlale esigqugquzela ukuthi masilime, sisebenzisa umhlaba ukuyiphilisa. Sizothi ke phezu komkhono uhulumeni wakwaZulu-Natal uthi phezu komkhono sihulumeni sithula uhlelo lokuthi akulekelelwe abalimi ukulima, silithula emizwa abantu kwabe sethu MEC no MEC akalise kwi-district akuyo. Yingakho-ke thina sila namuhla sizolithula lolu hlelo. Ukhuzeni unxenxe intsha yaseMtubatuba ukuthi ayikhuthalele ukungena kumabhizinisi ezolimo ukuze beyokwazi ukuzakhela impilo. Enye into esikhuthazayo ukuthi inkunzi isematholeni. Abantu abasha mabasukume baqinisekise ukuthi baba ingxenye yokwakha umnotho. Njengohulumeni sikhipha uxhaso lokusiza abantu bangene emabhizinisini. SineKwaZulu-Natal Youth Business Fund elekelela intsha. Sibiza nge-Operation Vula Fund elekelela abalimi osomabhizinisi abancane. Iningi labahlomuleke kwi-Operation Vula Fund la eMkhanyakude basendaweni yaseJozi. Kodwa nathi la eMtuba singakwazi ukuthi sihlomule uma sizokhuthalela ukuzisebenza. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika umqondisi Myeni ngeseMtubatuba. Kuvuka umunye emndenini wesitudeni sesikhungo semfundo ephakeme eMangosuthu University of Technology uxolile Mbatha ngesikhathi ke kuvela kumsolo ecaleni lokubulawa kwakhe nalapha inkantolo lihlehisele ivikele zawo leli cala. Abafundi balesi sikhungo nababebethamele leli cala bagxeke kakhulu ukuhlehliswa kwezombe eziningi kwalo njengoba bethi ke kuvusa umunye ukubona kanye nasemndenini kanti futhi nomsolo wazivumela ngokwakhe ukuthi wabulala lo mfundi. Leli cala belihleleke enkantolo enkulu eThekwini KwaZulu-Natal. Kuphinde kwahlehla ukulalelwa kwecala elibhekene noSanele Mlambo lokubulala owabe eyintombi yakhe uxolile Mbatha owabeke engumfundi esikhungweni semfundo ephakeme iMUT. Kuzokhumuleka ke ukuthi ngeledlule uMlambo ulivumile ke icala lokubulala uMbatha eyindlini ezihlala abafundi iAgroyal khona lapha eThekwini. Ngesikhathi leli cala lihleli kuyo ke inkantolo enkulu eThekwini, ijaji ligxeke umbuso ngokungenzi isiqiniseko sokuthi ke kushaya kwesona isikhathi sokuba liphinde lihlale incwadi ke yokuhlolwa kwesidumbu sakhe ke uMbatha ingakatholakali. Kuzokhumuleka ukuthi ngeledlule ngomlomo ke wommeli wakhe uMlambo wafundela inkantolo ngokwaholela ekutheni aze abulale yena ke uMbatha. Abafundi ke besikhungo semfundo ke ephakeme yona ke iMUT bebephume ngobuningi ukuzokweseka ke wona umndeni.
bazwakaliseke ukungenami ngokuphinde kuhlehle kwaloke leli cala. Thina njengalabo esingabantu esazi ukuthi masifika la sizofuna nje sentence ukuthi njengamanje umuntu uselivumile ecala yini ke ezokwenza njengamanje because usevumile akusizi ukulokho sihlehla sibuyele emuva because kuziningi izinto edingakalayo manje ezinkantolo including logistic for ifamily esuka kude kakhulu so thina eziqembu le-EFF kanye nabafundi basemangosuthu si-disappointed kakhulu kodwa ke siyathemba ukuthi inkantolo izothatha isinqumo esiya phambili si-progressive eso-influencer even kwamanye ama-institutions or eSouth Africa ukuthi kungabi khona izinto ezifana ne-GBV. Ngesikhathi-ke yona inkantolo ihlehlisa lona leli cala kusuke isidumo umndeni kaMbatha ukhala usola-ke yena-ke umlambo ngokubulala-ke yona indodakazi yakhe noma-ke yona-ke indodakazi yabo. Abafundi bathi-ke bazizwa bengaphephile khona-ke ey'khungweni njengoba-ke kungasona isigameko sokuqala lesi sokubulawe kwakhe umfundi. So thina abafundi basemangosuthu asisazizwa siphephile because kunama-race afana no-Abuya la kushonele khona umfundi ngaphakathi kuyimanje i-race esaqhubekisa phakathi kwesikole so thina abafundi asisazizwa siphephile so kuyi-duty yethu again ukuthi sizame umobilize mhlawumbe sikhande leyo mashi leyo ukuveza iy'khalazo zethu ukuthi cha siphephile thina nabantu besifazane baphephile including us abantu besilisa siphephile futhi ingangeni iy'gebengu zisibulalele ngaphakathi. Ngeledlule ngesikhathi-ke kuhleli lona leli cala umndeni wawungabonwa nangokhalo kepha-ke namuhla ubuphume ngobuningi kepha walile ukuphawula kwabe indaba uthi-ke lokhu angeke-ke kuyisize noma-ke kukusize ukubuyisela indodakazi yawo. Kuzokhumbuleka ukuthi isifundazwe KwaZulu-Natal sibhekene-ke nayo ingqinamba noma-ke inkinga yokubulawa kwabesifazane. Ngakho-ke abesifazane bazwakalisa-ke uvo lwabo ngalokhu. Leli cala lihlehlele umhla zingama-25 kwephezulu kuyo-ke le nkantolo. Ey'ndabeni ze-1KZNTV kube kuntomo khona Mvubu ngiseThekwini. Undwena kulesifundazwe KwaZulu-Natal uNomusa Dube-Ncube wethula uhlelo lokufunda ngezobuchwepheshe eyikoleni olubizwa nge-Mobile Digital Analytics Skills Lab. Lolu hlelo lwethulelwe esikoleni samabanga aphansi Orange Heights eMgungundlovu maphakathi KwaZulu-Natal. Abafundi bazohlomula kakhulu njengoba inhloso kuwukuthi zonke izikole zesifundazwe zifunde-ke zisebenzisa ubuchwepheshe besimanje obuhambisana noguquko lwesine losozumboni phecelezi ngolwasemzini 4th Industrial Revolution. Namhlanje besikhona la esikoleni samabanga aphansi iOrange Heights Primary School eMgungundlovu okuyilapho undunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal uNomusa Dube-Ncube ethule khona ngokusemthethweni isikhungo esizolekelela abafundi ukuthi bafunde ezobuchwepheshe esibizwa ke nge-Mobile Digital Skills Lab. uDube-Ncube uthe lesi sikhungo sizolekelela abafundi ukuthi-ke basabalale ngakwamakhono abangawafundela. Silontsha lapha i-digital lab ezofundisa ama-data scientists, ifundise ama-data analysts. Ama-data analysts, ama-data scientists asiza ngokuthi akwazi uku-analyze i-data. Njengoba masikhuluma esingcingweni mangabe si-SMS-elana noma si-type iyakwazi i-data analyst uku-analyze leyo traffic and then bese bekwazi ukuthi basikhiphele into ezokwenza ukuthi sakhe ama-policies zaka-government ngendlela okuyona yona sazi ukuthi lama-policy are based on scientific evidence ukuthi this is what the people want, this is what the people are saying out there. And it's important because as well labantwana abazo-trainwa la bazophuma with ama-certificates that are internationally recognized. uDube-Ncube uthena ngenye ke yezindlela abazama ukuthi bandise amathuba emisebenzi ngayo njengoba-ke bebaningi abantu asebephothule iziqu zabo kodwa behlezi emakhaya. Sinolusho oluningi oluthi ba-unemployed. And into esijwayele ukisho okulusha ukuthi
isi unemployed ngoba sifundele into okungasiyona efunwa yimarket. Izimarket zifuna ama data scientists, imarket zifuna ama data analysts, imarket zifuna abantu be logistics, imarket zifuna abantu baka internet, abantu be technology, abantu abazokwazi ukuthi ubuhleli la eSouth Africa usebenzele icompany yase UK, usebenzele icompany yase Canada. That's what the market wants, and yilokho efanele sikufundele. Ingakho ke futhi sithi ulusha lolo luthule unemployed siyalithatha nalo siyaliretrainer ukuthi likwazi ukungena emkhakheni yemsebenzi ehlukahlukene, whether ngama services afunwa by inkampani ezidlukile, whether bafuna ukuba ngama drone pilots. Into enhleke ngama drone pilots ukuthi awudingi nanokuthi uzube no matric. So ulusha lethu oluningi lolo lingafikanga ku matric liyakwazi ukuthi lungene kule training yokuba ngama drone pilot. uDube Ncube uphinde wagqugquzela nabazali emakhaya ukuthi ke baphinde banxusa abantwana ukuthi ke benze izinto ezakhaya ngesikhathi sabo uma bengena kuma cellular wabo noma bebukela omabona kude. Ngingabagqugquzela abazali ukuthi abantwana mabebuka iTV noma babuka ama mobile phone babheke izinto ezithi ngiyakha kanjani idrone, ngiyakha kanjani imoto, ngiyakha kanjani satellite, ngingayixhuma kanjani le TV ukuthi ngikhande. Abantwana sifisa ngathi njalo mangabe bevula ama mobile phone noma bevula iTV bangavula izinto ezizobafundisa. Into esingayisho futhi kubazali ukuthi ake sizame ukuthi abantwana bethu sibavulelele ukuthi bakwazi ukungena emkhakheni thina njengabazali singangenanga kuyona, ngoba izwe manje selidemanda ukuthi kube khona amakhono amaningi ebengekho ngaphambili. Futhi uma ngabe sithi amathuba omsebenzi azogcina ephelile, uyazi ukuthi kwesinye isikhathi sikhuluma ngokuthi usungakwazi ukuthi uprint itoys lakho, ungakwazi ukuthi wakhe inkampani yakhe encane print ama toys. Uthishanhloko wesikole esikuso iOrange Heights ukuvezile ukuthi ke bajabule ngokuhlomula ngalesikhungo sezobuchwepheshe. It'll give our children a chance to show that we don't need money and richness to achieve our goals. So the skills that they're going to learn through the lab, with the interaction with the 4IR, our children will get jobs that they can't find now. So for me, this is a way of lifting our area out of poverty for the future, and the way we're going forward now is the best way possible. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube, ngibika ngisemgungundlovu. Umnyango wezamanzi nokuthuthwa kwendle kuzolonke uhambela amadama ngaphansi kwesifunda iKingcetshwa enyakatho KwaZulu-Natal ubheka ukuthi ngaba kasebenza kanjani ukusabalalisa amanzi. Omunye wonjiniyela uSibusiso Mathonsi uthi baseyinhlelweni zokunyusa udonga lwedamu olaziwa ngeGoedthrow Dam ePhobane eShowe ukuzama ukwandisa amanzi azosetshenziswa kwindawo ezakhele umhlathuze namaphethelo. Njengobela kuleli libhekene nokuntuleka kwamanzi, umnyango wezamanzi nokuthuthwa kwendle kuleli ube nohambo nabezindaba ukubheka idamu iGoedthrow elisemlalazi nokuyilona eliphakela izindawo eziningi ezingaphansi kwesifunda iKingcetshwayo enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal. uSibusiso Mathonsi osuka ngaphansi komnyango wamanzi uthi basezinhloleni zokuthi banyuse udonga kuleli damu ukuze likwazi ukumumatha umthamo omkhulu wamanzi. Kanti iningi lamanzi lidonswa emfuleni uthukela. Njengamanje kuyizitade ezikhona ze-department kuyaveza ukuthi isidingo samanzi siyanyuka emphakathini kanye nase-Richards Bay. So kunamaplan ukuthi idamu leli likhushulwe kulinyoswe ikhona zonyuka umthamo wawo, ngoba into esha kakhulu njalo kuhlezi within 5 years kube khona isomiso bese sekuchaza ukuthi sibe amanzi sobe seshort sigcine sesiphamba ngalothukela. Khona manjalo abezindaba baphinde bathola ithuba lokuxoxisana nalowo isikhulu esiphezulu enkampanini ephakela amanzi umhlathuze water uDokotela uSimo Lushaba. uLushaba uthi uyakuqonda ukuthi le nkampani ike yaba kwabezindaba ngezinto ezingezinhle kodwa bazimisele ngokusebenza ngokuzikhandla ukuphakela umphakathi amanzi. We are a viable operation. We are profitable. We've got a very strong balance sheet, and that is why we are actually making the investments that we are making that you went to see. There's a lot of money that's going into a number of these projects. Some of the projects we are doing them in collaboration with the Department of Water and Sanitation. Some of them we are implementing agents for them. So
our understanding is the department also has a lot of confidence in the work that we do and the outputs that we provide, and we really appreciate the partnership that we have with the department, of course. Umnyango wezamanzi kuleli umatasa nokulungisa kweziphehlimanzi zamanzi endaweni yaseNkandla ukuze ukwazi ukulethela umphakathi amanzi ngendlela efanele. Kanti idamu iHudetro linamanzi anele ukusatshalaliswa emphakathini. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eShowe. Ake siye etolo mbukeli siyabuya nezinye zeindaba zethu. Nena besilo siyaphinda futhi siyanemukela kwindaba zethu ze1KZNTV nazo kuyizona esithi izo ezihamba phambili namuhla. Kuqhuqhuzelwa ezolimo kwelekaMthaniya. Uvelile Osolwa ngokubulala umfundi waseMangosuthu kanti kwethulelo zobuchwepheshe ezikoleni. Unina wentombazanyana okukholakala ukuthi yadlwe ngolomaqede yabulawa kwabese kulahlwa isidumbu sayo keMhosheni endaweni kaNkombose kuWard 6 eMtubatuba enyakatho KwaZulu-Natal. Uthi akasabuthi quthu ubuthongo uma ngabe ecabanga ihluku okubulawa ngaso indodakazi yakhe. Kwingxoxo neziko lezindaba le1KZNTV ukhumbuzile Sibiya uthi ufisa kwenze kubulungiswa amaphoyisa amfunaza amthola umsolwa njengoba ethi ke umuntu owaziwayo endaweni kepha ke okwamanje usagcwele amathafa. Usathukile ke namanje umndeni wentombazane uNomzamo Sibiya obeneminyaka engama-24 ubudala okusolakala ukuthi ke wadlengulwa wabeke eseyabulawa isidumbu sakhe saseke siphoswa esihoshini obuqamama nakubo. Lesi sigameko ke kuthiwa ke senzeke ngempela sonto esiphuma kuyona. Umama kaNomzamo ke ukhala ngehluku kumntwana wakhe abulawe ngaso. Uthi ingane yami yatholakala ife kanjani, iphulwe nomlenze nengalo iphukile inquni ingaqoke lutho, igunliwe impahla zonke, yahlwengulwa yaphulwa nentamo. Kwaba buhlungu kakhulu empilweni yami ngoba ngangasuthi ngoba ehambile uzobuya behleze ehamba abuye kodwa akabuyanga. Ungishiye nengane eneminyaka u10 elineminyaka emibili ayishile. Angase lezi ngane nami ngizoyikhulisa kanjani ngingedwa ngoba ngibasi nobaba bazo. Lo mndeni ukhala nangokuthi ke lowo ke Osolwa kuba isigila mkhuba usagcweleke amathafa njengoba ke ungumuntu wendawo futhi owaziwayo khona lapha endaweni ke. Lo mndeni ufisa ukuthi ke atholwe ebese ke ibhekana nengalo yomthetho. Thina sifuna kubona kwenzeka ubulungiswa empilweni yakhe abuye amele amaqala akhe awenzile. Iloko esifuna ukubona. Ngoba phela lona ngakasavuka vele umbulele. Kodwa ke umthetho awudlala indima yawo njengokunjalo. Kulomndeni ke akekho osebenzayo baziphilisa nje ngemali yempesheni kamkhulu abanawo ke namandla okwenza amalungiselelo omncwabo njengoba behlela ukufihla ngesonto. Imali kazikho esingamphihla ngazo ngako ke siyacela nje ke uNkulunkulu ukuthi asiphela amandla sikwazi kumfihla. Iloko nje sikufunako. Ubuholi bendawo benzeke imizamo yokuthi ke imndeni yombili eyomsolwa nomgilwa baxoxisane bathelelane amanzi. Ngizwelana nomndeni wakwaDlamini ngayisehlo esivelile kwaDlamini. Izingane bakwethu isuka singayithumile thina bazali. Izingane bakwethu zifana njengani njengenja le. Inja bakwethu uthi wena ilele la. Ekseni ihambile inja ebusuku iyokwenza lonto le ikwenza. Ekseni kodwa le inja idla. Ilokho bakwethu asinawo amazwi amade bakwethu kulemagama. Ilokho nje suka nokukhala kwethu. Imizamo yokuthola uhlangothi lwamaphoyisa kulolu daba ayibanga ke impumelelo kwaze kwaba ke udaba solufaka emoyeni. Lezi izindaba ze1KZNTV mina nginguSamkeliso Nqulunga ngibika ngisemtubatuba. Lo khulumela amaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal uBrigadier J Naik usenxusa izakhamizi nabesifazane
kanye nabazali ukuba baqaphele kakhulu njengoba ke zanda ngamalengisi igameko zokubulawa kwabesifazane kulesifundazwe. Lokhu kuza ngemuva kokubulawa kwabesifazane ababalelwa kwabahlanu esikhathini nje singaphansi kweviki kulesifundazwe. Khuluma neziko lezindaba naye uthi lokhu kuyabakhathaza kakhulu, ikakhulukazi njengoba kukhona nezigameko zokubulala ezifaka phakathi amaphoyisa. Amaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal asezwakalise ukukhathazeka ngokubulawa kwabesifazane yize ukuchitheka kwemikhankaso yokuqwashisa ngobugebengu ikakhulukazi ukubulala. Lokhu kuza ngemuva kokubulawa kwabesifazane abangaphezulu kwabahlanu ezigamekweni ezine ezahlukene esikhathini esingaphansi kweviki. It is a worrying trend for us still because it seems like, despite all the awareness that's being taking place, these things are still happening. So on both sides, we cannot blame the victim for these things. Definitely there is a problem with our menfolk and that are violent and take the lives of their spouses, their partners, and their loved ones. But I think it is just continuous awareness. Like I said, for women, they need to realize they can't trust anybody. So women folk should always be aware. Like I said, the biggest problem is they're being killed by people that are most close to them. So as we are saying, we're appealing especially to parents to be extra vigilant, take care of the children, make sure that the children are not with strangers, teach them from a very young age not just to trust anybody, because unfortunately and very sadly, it's as I said, people are killed. It's very seldom that someone is killed by a stranger. Kwesinye isigameko kutholakale idumbu ezimbili zabesifazane bandawonye eMlazi kanti ababulali basagcwele amathafa njengoba ke bengekho abasaboshiwe. Umphakathi unxuso ke uba ulekelelane namaphoyisa ukuxazulula amacala afuze lawa. These ladies, two young ladies, their relatives, one is 17, one is 30. They normally would go out on a Saturday night and socialize together. So it was nothing unusual for the family to see them leave. They were last seen on Saturday evening, and the next thing, the bodies were discovered at 7 o'clock the next morning by a bus driver in an abandoned parking lot. Police were then called out, and the detective task team was then formed with detectives from the police station at Isipingo, from the District Commissioner's Office in Itiquini, as well as from the Provincial Organised Crime Unit. They also have other experts that are assisting them. At this stage, not much information is forthcoming, so we are also appealing to members of the community who know of these women intimately and know their movements or may have seen them on Saturday, because nobody knows, even the family doesn't know where they went to on Saturday night. So somebody may have seen them on Saturday night and knows where they went to, because that would assist us in the investigation. Yize iningizimu Afrika kuyizwe ke lenkululeko kunxuswe abazali kanye ke nabesifazane ukuba bahlale beqaphile ngenhloso yokuqinisekisa ukuvikeleka kwabo. Our worry is always when it comes to the 16 days of activism, there's a lot of awareness around the killing of women and children, but it dies down afterwards. And then when you get an incident, incidents like this, then it comes up again. So women folk should always be aware. Like I said, the biggest problem is they're being killed by people that are most close to them. So as we are saying, we're appealing especially to parents to be extra vigilant, take care of the children, make sure that the children are not with strangers, teach them from a very young age not just to trust anybody, because unfortunately and very sadly, it's as I said, people are killed. It's very seldom that someone is killed by a stranger. Women, like in the case of, we're talking about this incident in Isipingo, while we don't know who killed them, but we are quite certain that they wouldn't have went out with strangers. So they probably went with somebody who they knew, and they were killed. Ey'ndabeni ze-1KZNTV, kubika uNtombi khona Mvubu, ngiseThekwini. Umasipala wesifunda ogwini oluseningizimu nelikaMthani usumemezela uDokotela uSibusiso Ntombela njengomphathi omusha walomkhandlu. Umpangazi ithubele okheli ibamba lomphathi kulomasipala kusukela kwakho nje indlela obe umphathi ngaphambilini uDan Phalane Naidu kusukela ngoNtulikazi inyakenye. Umahlobo useka wasebenza nakwabanye omasipala bakulesi sifundazwe ukubana kubonwa waseMzinyathi kanjalo nowaseMtubatuba. Kanti ukuqoka kwakhe kuhlukanisa imbono kubantu abakhelele sasifunda ngabakulindele kuyena. Njengomphakathi ngimele umphathi ososhabeni ngokubuka kwami ngiyayithemba lento mhlawumbe izolenza ushintsho ngoba sikhala ngento eziningi somphakathi amanzi asibi nawo ugesi nentuthuko nje ibize kancane kodwa ke
masimnika ithuba ngethemba ukuthi uzolenza ushintsho. Njengokuba manje sekukhona umphathi omusha kamasipala, siyakuthokozela kakhulu lokho because ushintsho sesulibona ukuthi amanzi akhona manje and sekunesikhathi ekhona and kusho ukukhulu lokho ukuthi kusazoqhubeka ukuthi kube khona amanzi asazohlupha amanzi and sekuzophela manje neziteleka zokuthi abantu betelekela ukuthi akunamanzi. Amanzi siwadinga kakhulu because manje yabona kunesomiso nezimvula akunethi kakhulu, so masingasasinikeza amanzi nogesi I think ngathi ukubhalansa kancane. Besinenkinga enkulu ekuthenini nje ezintini zasendlini asisakwazi nokwasha, ziningi nje into engayibala, nezimfuyo zethu asisakwazi nokuphuza, imfulo akiveleke seyishile nje. Ithemba lethu belikuwona amanzi ngoba bengasekho kwamanje besinenkinga. Ngokuqashwa kwalo MM omusha asazi naye uzosithembisa okwakhe phinde okunye kuzokwenzeka okunye kungenzeki. Ngokwami ngithi MM bahleze beqashwa asithembise kodwa mase kumele enze kube khona kwenzayo okunye angakwenzi. So ake ngithi kulo ozoqashwa manje asazi uzosenzelani kodwa ake sibhekele kuyena ukuthi yini azosinikeza yona. Ake siphinde sithi shelele futhi ezitolo siyabuya nezinye zendaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV. Nazo ke zona esithi izwe ezihamba phambili namuhla. Kuqhuqhuzelwa ezolimo kwelekaMthaniya. Uvelile Osolwa ngokubulala umfundi waseMangosuthu. Kanti kwethulelo zobuchwepheshe ezikoleni. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 18.34 cents maqhathiswa nedola laseMelika libe ngu20.59 cents kupondo yaseBrithani, libe ngu17.94 cents ku-euro yase-Europe. Intengo yegolide ime $1,627.92 cents ounce, kuthi intengo ngolongahluziwe yona ibe ngu$92.41 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Kusenendida kubaqeqeshi beMamelodi Sundowns malungana nokulimala komgadli wabo ngalibheka ipali uPeter Springbok Shalulile. Lo mgadli selokhu angagcina ukubonakala enkundleni kumdlalo omlenze oqala weDance wandololo yamanqamu weMTN 8 bebhekene neGamagebhula eOrlando Pirates ngomhla lulunye kuMfumfu. Ubengekho ngesikhathi bedlala kabili nelaphasi yaseSeychelles kuyokuhlungela amaqoqo eCAF Champions League kanye nakumdlalo weleague wayizolo kusihlwa neMarumo Gallants. Omunye abaqeqeshi beDance uRulane Mkwena utshela bezindaba ukuthi kukhona okuxakayo ngesimo salomdlalo nalapho ebaluleke khona ukuthi kubuke ngathi unenkinga yemsipha, kodwa ke basalindeleke imphumela ke ephelele negcwele kodokotela beqembu. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleka. Iya nina bakamkhumbi gudluka sibone amagumgedlelo kamzimba umntwana nethemba lonke le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.